Nkosi. Uyabala futhi nanamuhla kulungileke kodwa ubaba wakho uhleze bala. Awungani yami. Indodakazi yami yenza umsebenzi omkhulu. Qhubeka. Nami kulungileni ukuthi ngikusize ubale. Okusho ukuthi sosheshe siqede makunjalo. Kulungile. Soqeda masinyane. Ngiyabonga. Ngicela uyikline. Ngiyabuya mina. Rivati Ngizohlala ngaphakathi. Ngeke ngiphazamise umsebenzi wakho. Ngizohlala ngaphakathi. Ukube bengazi nje eqaleni bengizovela ngidle ukudla okuningi ngingaqali yonke lento. Woza. Hawu gogo wena. Woza Rupa bekela. Woza namanzi. Yebo. Woza Lila, hlala phansi sidle. Kodwa gogo uAJ nje uthe ayibo, awukhohlwe ngoAJ, ha? uAbiram ukujezise ukuthi yima, hayi ukuthi ulambe. hayi bengilambe ngempela futhi. Hawu ngempela, ulindeni pho. Woza hlala phansi idla. Awungenani hlala phansi udle. Ngeke ngihlale phansi. Ubani nje odlemile, hlala phansi udle. Kuzomela ukuthi uhlala phansi mangabudla, kungenjalo ngeke ukwazi ukudla kahle. Kushuthi ngeke ngidleke. Gogo, mina ngifuna inhlobo nje ukuthi ngiphikisane nento ekhulunywe uAJ. Kulungileke. Ngcono ngokuthi sivele sime sobabili ke. Cha gogo ungahlala phansi. Kungani kumele ngihlale phansi? Cha. Ha nami ngifuna ukuma kodwa. Ungahlala phansi wena. Futhi awungitshela ukuthile. Yindaba ngempela ufikile la waza kumina. Hayi ke kulungileke sizohlala phansi sidle ngaphakathi. Angifuni ukuthi uhlale wedwa ngaphandle. Uthanda kanjani ke manje? Isijeziso saAbiram sendaweni eyodwa. Angeke ngikuvumeleke lokho ukuthi kuphazamise ubudlelwane bethu wosa. Uyakhohlwa kodwa mina ngeke ngikhohlwe li. Sise abangana ngithi? Yebo. Gogo, awuve unenhliziyo enhle. Jesu we. Gogo uyazi wena ufana insene noRivati wami. Ngempela. Ngesikhathi uAunty ejwayele ukuthi angijezise ngisayingane. uRivati wayincamela ukuthi afike azojeziswa nami. Kodwa ke sasesijwayele simlinde ukuthi asijezise. Emva kaloko sijabule kakhulu. Ngempela. Ngoba kokumnandi sizixoxela nje. Futhi sasidlala sijahana eminyango ubusuku bonke. Ungaba ingelosi kanjani ngoba noma umuntu usekujezisa nje uyakujabulela lokho. Hawu ngitshela Shweta. Mama, izinto azihambi ngalendlela besicabanga ngayo. Engane ngithumela umyalezo wena. Wathi uAJ umjezisile uLila. Yebo, uye wamjezisa. Kodwa manje uLila uhlakaniphile. Akanankinga ngisho nencane uLilo ngesijezisi. Uyazi ukuthini? Ugogo nje uhlezi esecaleni likanini. Uma ngabe lento izoqhubeka kanje ngicabanga ukuthi sizokwazi ukuxosha uLila la kulendlu. Sizokwenza njani uma ngabe ugogo enza uAJ ukuthi agcine ebona okuhle kodwa ngoLila? Sizokwenza njani ma? Angeke kenzeke into enjalo. Angeke ngivumele yenzeke. Uyazi kumele senze ukuthile kahle. Okuzokwenza uLila angabekezeleki kuwo wonke umuntu. Ngisho inkosazana Sarojini uqobo lwakhe. Manje sizokwenza njani ngempela? Thulubuke wena.
Hayibo Lile wenzani manje phaphama. Noma kungenzakalani ungalingi ulale. Ulala ngeke uze kusiza ngalutho yezwa? Ha? Phaphama yezwa? Vuka. Wonke umuntu lele. Mina ngedwa nje ngivukile. Sekusile manje seliphumile nelanga. Okusho ukuthi mina bengimilana ubusuku bonke. Ngoba kusho ukuthi Lila ususiqedile isijeziso sakho. Uyazi ukuthi ubaba wayiqinisile. Ngaka ngaqala nje ngathi into ngiyayenza. Ngiyayiqeda. Nkosi yami, ngiyabonga. Ngiqinisile. Unyawo lami. Ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DSTV channel 169.